Ngivuke nesibonakaliso sokushabalala komhlaba, ngavuka umuzwa, ngaphemba usiba, ngashona ephepheni. Ngisizeni maciko nansi inkondlo engiqatha nababusi, bathi ngokushaya isithupha abamhlophe bagxuma bensundu. Zolo lokho kuthiwe bekezelani kuyoba ngcono nasehlobo. Namhlanje kusehlobo gwiqiqi, siza ngesivinini isifo sidlula nezinkulungwane. Isifo saqala phesheya, ikhambi liqala ngenhla. Siza mvelo kanti lapha emhlabeni kuphethe bani? Laguqubala izulu maqede sachiphiza isibhakabhaka. Iyakhuza ibhadi imfula zavunguza izihlahla zashonisa amakhanda phansi. Lalunguza ilanga maqede lazembesa ngezidwaba zomkhathi lathi uxolo thole. Mina ngilunge ngidwanguza ngedwa okomhlaba kuyangixaka. Iyahlebeza inkondlo yathi khuluma Thole, nawu nesiphiwo sokulapha ngokomoya. Ngathi ngibe ngiubani mina abemvelo bona kuthiwe ngeke balaphe bengafundile ekubeni belazi ikhambi. Iyakhuluma inkondlo yaze yayongilahlela ezweni lobunkanyankanya. Iyangikhomba iphepha eliqhushelwana buthaphutaphu benamandla amakhulu laba baliphethe ngokuningi. Ngabuza manje inkondlo kwenzakalani? Yathi imali mzukulu. Imali iyona ebusa umhlaba. Iyaqhubeka yangikhomba uphawu thizeni kuleyo mali. Iyakhuluma ngaze ngalahlekelwa zinhlamvu zamagama kuyo kepha kwemalele lombuso ezindlebeni zami. Ngathi cha mntu omdala leyo ayingangami, bengisacela ungayilapho, ngisacela ukuhlehla. Hey, liyahlebeza idlozi lenkondlo emathuneni lithi ngaleli phepha wonke umhlaba uyoguqa. Imithetho bayayiphoqa abacwebile baphenduka izithixo badunyiswe ngenkani. Ngadideka kakhulu ngabuka phezulu emkhathini ngabona ukuqhelelana amafu. Kwadabuka isibhakabhaka kuso kwehlo mhlophe phethe incwadi enkulu wayithi cababa phezu kwesizwe esinsundu wathi idlani bantwana nansi isinkwa sokuphila iBhayibheli igama laso. Ngisaphethe ngiphendla leyo ncwadi wabe sevela njalo lo mhlophe esengolunye uhlobo enamakhanda ayisikhombisa nophawu thizeni kwelinye nelinye ikhanda. Wamemeza futhi phezu kwendlu ensundu wathi yekani leyo ncwadi indlela ingakuleli icala. Ngajeqeza amehlo eceleni ngabona onsundu efaka indlukule phethe ishobe eguqile shweleze didekile ethi khanyisa mntu omdala iphi indlela ngempela kuphethe bani lapha emhlabeni? Siza mvelo mina ngiyadideka. Kanti ngempela kuphethe bani lapha emhlabeni? Le imvubelo yamagama ngoThembi Ndiweni, ItholelabeNguni.